No one sits on a school desk for 12 years and plan to be a loser. That is a dismal failure. Failing should never be an option. Now, if you don't want to fail, I would advise you to go to a TVET college. Please listen to the 2 videos that have been uploaded on the channel called isiZulu Grade 12 Intervention. They are not for grade 12s. Did you know that you can exit at grade 9 and earn 30,000 a month? Believe you me, I'm not lying to you. Now, do not fail. FAIL is an acronym that stands for forget about it, loser. What I'm saying here is that you should forget about going to a university and come back and queue for an employment for more than 10 years. Let me stop here. Sanibonani Balingani, mabhungu, namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthi INkinsela YaseMgungundlovu obhalwe nguSnyembezi. Sizofunda isahluko sesihlanu bese sichaza sicubungule sihlaziye. Sifundeka ngalolu hlobo. Uthe lapho ezwa isingisi uThemba wabona ukuthi kuyoba nguye lona usisi ndebenkulu. Kufanele ukuba kube yiso lesi isikwaya. Waqonda kuye, wafike wamtshela ukuthi uzobheka umnumzane ndebenkulu ovela eMgungundlovu, yena usuka kwaMkhwanazi. Yimi lowo omfunayo, kusho lo muntu exhawula uThemba. Yimina lowo omfunayo, niyaphila ke Mkhwanazi? Siyaphila mnumzane. Siyabonga Mkhwanazi. Siyabonga, kusho sona isilwane lesi. Impahla yiyo lena kuphela mnumzane. Yiyo lena Mkhwanazi, yiyo, iphelele. Angihambisi okwenina, lona eliqiqinga sengathi liyemuka. Bahleka bo babili. uThemba wawuthi thasi umthwalo, wathi, sesingahamba ke mnumzane. Kwakuhle mnumzane ukuba ke usivakashele kulomuzi wakithi. uThemba wayekhuluma nje ethi uqala ingxoxo, engazi ukuthi yini angayixoxa nalomuntu obonakala umbheka nje ukuthi yisicucucwi ngempela. Nami ngiyathokoza Mkhwanazi ukuba ke ngifike kule ndawo yakini, ebengilokhu ngiyizwa ngendaba. Impela ngiyathokoza. Kuyinhlanhla lokho kule ndawo yakini ngoba angikwejwayele mina ukuhambela izindawo ezincane. Kuyinhlanhla enkulu. Bengikade ngicabanga ukuthi iNyanyadu yindawo enkulu kunalokhu nxa ngizwa bekhuluma abayaziyo. Bengicabanga lokho, kodwa sengethuswa nayisiteshi lesi, njengoba ngingaboni namizi nje Mkhwanazi kanti kuphi eNyanyadu. Ukhuluma nje undebenkulu, izandla zakhe zithembe ejazini lakhe. Ziphuma kuphela uma efuna ukuphotha amadevo akhe. Njengoba ekhuluma nje akayeki ukudamane efaka isingisi, okubonakala ukuthi ulimi alwejwayele. Kwathi sengathi kuyamenyelisa lokhu uThemba ukuba umuntu athi efika nje abe eqala ngokujivaza indawo yakubo. Wathi, awubonakali umuzi wakithi nxa silapha. Kusethisayidi lapha. Siyoze siwubone umuzi waseNyanyadu uma sesedlule kwaNtaliyane. Ngiyabona Mkhwanazi, ngiyabona. Njengoba ngisho nje umuntu onjengami akamane ahambele zonke izindawana lezi.
Yasho into kaNdebenkulu, izandla ziloku zithembe ezikhwameni. Ngingumuntu obambeke kakhulu mkhwanazi, obambeke kakhulu. Kwammangalisa uThemba lokhu kukhuluma. Waqala ukuzibuza ukuthi kanti ngumuntu onjani lona amlandile. Wambhekisisa kahle, embuka zonke izicana zakhe. Kuthe lapho kuthanda ukuqubuka igwebu lokunengwa, wabuye wazikhuza, wamane wathi nje, yikho lokho engikushoyo nami mnumzane, ukuthi siyajabula ukuba ke sanjelwe ngumuntu omkhulu onjengawe. Uke uzosibona kuwo amaphandle lawa akithi. Konje umnumzane umsebenzi wakhe yini? Wahleka kancane uNdebenkulu ephotha amadevu akhe. Kwaba sengathi lo mbuzo kaThemba uyamkitaza. Waphendula wathi, kusobala ukuthi aniwatholi lapha amaphephandaba aphambili, ngoba ukube niyawathola ngabe awungibuzi. Angisiyena mina umuntu ongathi uyasebenza, ngoba angisebenzi mlungu. Ngingumuntu ozimele mkhwanazi, ozimele. Kulokho-ke ngasizwa yimfundo yami ephakeme, ephakeme. uThemba wathi ukumeba kancane lo mnumzane, ezwa ezisho. Wabona naye ukuthi ufanele impela ukuba ngumuntu onemfundo ephakeme. Umnumzane Ndebenkulu lona ngumuntu olishiyile igade. Kuyabonakala ukuthi wancela ngempela. Ibala lakhe liluhlaza. Ubuso lobu bumaholoholo, abulolongekile. uNamadeva athanda ukuba abe elokhu ewaphotha uma izandla zisaphumile ezikhwameni. Umlomo wakhe ungathi ucijile. Kukhona nezinye lodwa elingenhla elisuke laba lide kunamanye, bese lilokhu lilele ngaphandle komlomo phezu kodebe lwangezansi. Wayegqoke impahla ebukeka kuyimpahla yemali, kusukela esigqokweni ekhanda kuyosho phansi onyaweni. Naliya ikalishi lapho ngilimise khona, kusho uThemba. Kwaba sengathi liyamethusa elekalishi uNdebenkulu. Wathinta isikhwehlela wathi, hawu mkhwanazi, nisahamba ngezinqola kanti lapha apha amabhasi akini? Asinawo lapha amabhasi. Yasho inqinqiza into kaNdebenkulu, inikina ikhanda. Yambuka uThemba ngamehlo anokumangala, nokumhawukela lo mfana wasendaweni esephansi ngalolu hlobo. Sekuyangikhanyela manje ukuthi yini eyenza abantu basemadolobheni amakhulu bangafuni ukuza lapha emaphandleni, ezindaweni ezifana nalezi. Impela sekuyangikhanyela. Besaba khona lokho ukuhamba ngezinqola. Cha mnumzane, asizukuhamba ngenqola, sizohamba ngekalishi. Kuyafana nje mkhwanazi, kuyafana. Yini umahluko? Washo sengathi uyanengwa ukuba lo mfana wasemaphandleni azama ukuphikisa yena Sisi Ndebenkulu Esquire. Kuyafana nje. Thina basemadolobheni amakhulu asiwuboni umehluko phakathi kwalokhu nenqola. Washo uNdebenkulu ekhomba ikalishi ngonyawo elikhomba ngokuleya. Lamphatha kabi lelo uThemba ukuba ikalishi lakubo kuthiwe yilokhu. Kwahle kwamkhanyela ukuthi namhlanje sengathi izomnonela ingulube. Kufike abanye abangalikhweli ikalishi, abangawuboni nomahluko phakathi kwekalishi nenqola. Ngiyadabuka kakhulu mnumzane uma ungenelisiwe, kusho uThemba encenga inhliziyo. Lapha kwelakithi enyanyadu sihamba ngawo-ke amakalishi. Asibona abantu abanezimali ezinkulu, asizona izinjinga. Mhlawumbe nina emadolobheni amakhulu niyizinjinga, thina singabantu abahluphekayo. Yiyo
Oh Lord, iyona ndlela ke esihamba ngayo lena esisheshiselayo. Sengizibonele nami mkhwanazi ukuthi ningabantu abahluphekayo. Awusadinge kungitshela, sengizibonele. Lamgwaza lelo uThemba. Wakhohlwa ukuthi uzokhuluma athini manje ngoba uyesaba ukuthi uzoze aphendule ngokungendlela. Wayesethi kanti abahamba ngamakalishi bangcono ngoba iningi labantu lapha bazihambela phansi. Akuzange ke kufike emqondweni wami ukuthi kanti le ndawo isephansi kangaka. Cha, akuzange ke kufike. Bengiyicabangela ngcono kakhulu. Okusho ukuthi umnumzane yena wejwayele ukuhamba ngane lena kwela kubo eMgungundlovu. Wahleka uNdebenkulu, wahleka sengathi uhawukela lesi sinaphungana somfana wasemaphandleni. Wathi uyabona ukuba bengiqonda kahle ukuthi ngiza endaweni enje, ngabe ngize ngemoto yami. Akuzange ke kufike nakancane nje emqondweni wami ukuthi lapha kule ndawo edume kangaka kusahanjwa ngezinqola. Ngiyamangala impela ukuthola ukuthi kusekhona izindawo ezingalazi ngisho nebhasi. Ngiyamangala impela ngisho emaphandleni ababayo amabhasi ayafika. Kwathi kanti bese kuthanda ukumgabha ukuthukuthela uThemba. Wafikelwa ukumesaba manje nokumhlonipha lo mnumzane. Kanti yinkinsela ngempela, unemoto. Yikho nje ekhuluma ngokunganaki nangokujivaza. Ungumuntu omi kahle, ongancengi lutho lwamuntu. Umnumzane unemoto, kusho uThemba ngendlela ekhombisayo ukuthi uthathekile, uzwa into abekade engayilindele. Hleka kancane into kaNdebenkulu, yathi ukumbuka lo mfana wasemaphandleni nobumpatha bakhe. Yaphotha amadevu ayo yathi, anginamoto mfana wami, nginezimoto. Uyabona, angithandi ukuba inkosikazi ibe lokhu ingihlupha. Cha, angithandi. Njengomuntu ophapheme, osezintweni eziningi, inkosikazi yami ayisibeki isinqo phansi. Uma ifuna ukuhamba ithatha imoto yayo, ingangikhathazi. Nami uma ngifuna ukuhamba ngithatha eyami. Ngiyibona iluhlupho olukhulu lento yokuba ngithi uma ngifuna ukuhamba kufuneke ukuba ke ngilinde inkosikazi. Iluhlupho olukhulu. Bake bathula bathi cwaka, uNdebenkulu ephotha amadevu akhe. uThemba esetshisa lamagama kaNdebenkulu. Waqhuba uNdebenkulu wathi, uyabona ke mkhwanazi, ngihlushwe ukungazi. Ukuba bengazi, bengingeke nginihluphe. Bengiyovele ngize ngemoto yami. Manje nakhu sengizohamba ngezinqola. Lokhu ukuba abe elokhu ebiza ikalishi lakubo ngenqola kwabuye kwamenza uThemba ukuba afikelwe ukunengwa. Kwathi ingane uyabona ukuthi ngumuntu omkhulu lona, njengoba esezichazile. Ukunengwa kwathanda ukuyigabha inhlonipho afanele ukuyibonakalisa kuNdebenkulu. Wabona ukuthi sihluphekile ngempela lesi sicwicwicwi ngokushiya imoto yaso emuva. Waxolisa ngekalishi. Walinga ukusibonisa ukuthi ukuba bekungezanga ikalishi bekuzofuneka ukuba balishaye phansi. Okusho ukuthi umnumzane akakaze nje ahambe ngekalishi. Bengithi sengikukhanyisele ngokusobala mkhwanazi ukuthi angisiyena umuntu wasemaphandleni. Bengithi sengikukhanyisele ngokusobala. Angisho ukuthi ngiyisa indawo yakini ngokusho njalo. Ungangizwa kabi. Futhi uma ngikhuluma kanje mkhwanazi, ungacabange ukuthi ngiyazikhukhumeza. Akunjalo. Ngizama nje ukukwenekela iqiniso.
Uyabona thina abantu basemadolobheni amakhulu singeze sawubona umahluko phakathi kwale ndawo yakini nasemaphandleni. Angikaze nje nempela ngisibeke isinqe sami enqoleni. Nangempela kusemaphandleni lapha kithi. Uyabona ke nawe uyavuma. Njengoba bekhuluma nje uThemba akamile ubophela impahla kande benkulu ekalishini. Kwakuyile nhlobo yekalishi elinamasondo amabili. Indawo yayingekho lapha ngaphambili ukuba kubekwe impahla. Impahla yayikhwezwa ngasemuva, iboshwe ngentambo noma ngomchilo ukwenzela ukuthi ingawi. Ngesikhathi ebeka impahla uNdebenkulu wambuka eloku ephotha amadevu akhe. Izinyo lakhe labe lilokhu lilengele ngaphandle. Indlela uNdebenkulu ayebuka ngayo yamenza uThemba wasola ukuthi sengathi khona into angayithandiyo lo mfokazi, kanti nangempela kunjalo. Kuyahlupha ngempela ukungazi mkhwanazi. Waphenduka uThemba wambheka lo mfokazi. Kubonakala ukuthi usecasuke ngempela manje. Kwase kuqubuka ulaka. Kuhlupha ngani mnumzane? Kubuza uThemba ngokunengwa. Uyabona mkhwanazi, njengoba sengishilo, ngabe ngize ngemoto yami. Le potimende lena uyibona nje ngayikhokhela 10 lopondo phansi. Waze wakuphinda nangesingisi lokhu egcizelela ukudlula kwepotimende lakhe. Ngakhipha amaphepha 2 alihlaza cwe. Akwaze kwabuya shintshi. Angikholwa ukuthi ukhona nje noyedwa umuntu lapha kule ndawo yakini onayo. Ngisho nabelungu abamhlophe imbala. Ababaningi abanayo lena enje, ababaningi. Liyabonakala mnumzane ukuthi ipotimende lemali, kusho uThemba ngokunengwa sengathi Lord uyabhinqa. Ngicela ukuma lapha okwanamhlanje, ngichaze ngicubungule ngihlaziye. Balingani bami nani bafundi, siyini isakhiwo? Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni, iye phakathi nendawo, ize iyofika esiphethweni noma ekugcineni lapho isiphela khona. Indaba yethu iqale esahlukweni sokuqala. Siye sithi ngokujwayelekile, uma indaba iqalisa ithinte umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Kodwa le ndaba le ayinjalo ngoba umbhali wayo unobuchule. Usethulele le ndaba ngezakhiwana. Waveza abanye abalingiswa njengabalingiswa abamqoka balezo zakhiwana. Usivezele umkhwanazi ongusokhaya owakhe endaweni yaseNyanyado obhekene nenkinga elandelayo. Ibhosi liyakhathaza, abakwazi ukuphuthumisa izinto ngoba lifika kathathu ngesonto, ngoMsombulukwe, ngoLwesithathu nangoLwesihlanu. Kule ndawo yaseNyanyado abantu basahlupheka kakhulu, akulula nje ngisho ukuyofinyelela kodokotela. Isisusa sodweshu salesi sakhiwana yincwadi eyabuya noThemba eposini evela kusicwicwi esasizibiza ngokuthi siyi-Esquire, umnumzane Sisi Ndebenkulu. Lolu dweshu lusuka nje ngoba abamazi lo muntu obabhalele, kodwa ufuna ukuthi kube yibona abamhlelela umhlangano odingeka ukuba ube seduzane, ube ngoMsombuluko ozayo. Uyabhebhetheka udweshu ngenkathi uMaNtuli engathandisisi ukuba isicwicwi lesi sifikele kwakhe. Sicakacaka salesi sakhiwana sisibona ngenkathi
umnumzane uMkhwanazi ekhungathekile ukuthi uyowazisa kanjani amadoda mayelana nalomhlangano. Kwabonakala ukuthi lokho kuzomenzela inkinga ekutheni ahambe ephuma engena emzini yalawo madoda noma aqonde emasimini ekuseni ngoba phela wonke umuntu wayelima ngaleso sikhathi. Uvuthondaba lwalesi sakhiwana yingenkathi uMkhwanazi ecela onke amadoda ukuba adlulisele phambili isaziso ukuze bonke abantu bazi mayelana nomhlangano ukuze labo abanesifiso sokuza beze. Mlingani wami nawe mfundi, asikaqala ukuphendula umbuzo. Besisakhumbuzana nje ukuthi incwadi yethu iqalaphi ngoba isakhiwo siqala ekuqaleni. Sizophendula umbuzo, sibhanqa isakhiwo sokuqala, esesibili, esesithathu, esesine, nengxenye yesahluko sesihlanu lapho sigcine khona ukufunda. Ngiyabonga. Njengoba sesiphendula umbuzo-ke manje sizobhala isihloko esithi isakhiwo bese seqa umugqa sibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isingeniso. Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifike ekugcineni. Isakhiwo sethula okuthathu. Sethula isethulo. Isethulo yindaba kusukela ekuqaleni. Isakhiwo sethule umzimba. Umzimba yindaba maphakathi nayo. Isakhiwo sethule isiphetho. Isiphetho yisekugcineni kwendaba. Isethulo. Isethulo sithinta okuthathu. Umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Isizinda nesisusa sodweshu. Umzimba wethula okuthathu. Ukubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka kanye novuthondaba. Isiphetho salombhalo wobuciko siyibohlololo noma uphola vuthondaba. Mlingani wami nawe mfundi, naso-ke isingeniso sale essay yombuzo omude yenkomba yophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isakhiwo. Mase ngiqedile ukwenze njalo ngeqe umugqa ngibhale igama elithi umzimba. Umbhali wethula indaba yethu ngokusebenzisa isakhiwana eveza umnumzane Mkhwanazi Zef njengomlingiswa osemqoka othunyelwe incwadi ngumlingiswa osemqoka walombhalo wobuciko ogama lakhe lingusisi Ndebenkulu. Le ncwadi ichaza ukuthi uyeza ucela ukuba ahlelelwe umhlangano. Isethulo sesakhiwo sethu sethula umnumzane Sisi Ndebenkulu njengomlingiswa osemqoka ovelele omkhulu noma umlingiswa nqangi ebhekene nenkinga yokuthi lapho enyanyadu yindawo encane yisemakhaya. Umbhali usebenzisa isu lokubikezela. Ukubikezela kuchaza isigameko esandulela okuzokwenzeka. Iziphi lezo zigameko? Ukusetshenziswa kwamagama amabili, igama elithi isilwane kanye negama elithi izicana, lapho umbhali ubethi uThemba wambhekisisa kahle lo mnumzane ebuka izicana zakhe. Siyabona futhi ukuthi leli gama elithi izicana liqukethe umqondo wendelelo. Kodwa-ke umbhali ubebikezela ukuthini ngokusebenzisa isu lokubikezela esebenzisa lamagama amabili? Umbhali ubebikezela ukuthi ubuso bukaNdebenkulu bumaholoholo abulolongekile. Ubebikezela ukuthi
unezinyo elilodwa nje elingenhla elisuke laba lide kakhulu kunamanye. Lelo zinyo lilala ngaphandle kodebe lwangezansi. Asihloniphisa nje singathi umbhali ubebikezela ukuthi undebenkulu lona akabukeki. Uma singahloniphisi sibiza njengoba kunjalo singathi undebenkulu ubemubi. Sisusa sodweshu yikalishi lamethusa kakhulu undebenkulu waze wathinta isikhwehlela wabiza ikalishi ngenqola. Sebuza ukuthi aphi amabhasi. Uma kuthiwa awekho anikeni ikhanda. Athi awukho umehluko phakathi kwekalishi nenqola. Atshele uThemba ukuthi bangabantu abahluphekayo oThemba nawomkhwanazi noma abantu balendawo. Isizinda salesi sethulo sithinta okuthathu, okuyindawo, okuyisikhathi kanye nesimo senhlalo. Indawo lapha kusethisayidi esiteshini lapho uThemba ebeyolanda khona. Ubethunywe khona nguyise umkhwanazi ukuba ayolanda usisinde benkulu owehla esitimeleni. Isikhathi sasemandulo kunamakalishi, amabhasi ayindlala. Sakhulunywa-ke ngemoto iyimvela kancane. Uma umuntu enemoto uthathwa njengomuntu ocebile kakhulu. Sibona uThemba ngenkathi eqeda ukuzwa umnumzane usisinde benkulu ethi ukuba ubazi ngabe uze ngemoto yakhe. Simbona enzenjani-ke uThemba? Simbona efikelwa ukwesaba nokumhlonipha lo mnumzane. Kanti beseqalile ukumthukuthelela ngokuthi ubiza ikalishi lakubo ngenqola. Usembona manje eseyinkinsela yangempela ngoba enemoto. Simo senhlalo besisihle. Sibabona behleka bobabili oThemba kanye nomnumzane undebenkulu. Ngenkathi uThemba ebuza umbuzo wokuthi impahla kamnumzane isiphelele yini. Umnumzane sephendula-ke ethi yena kahambisi okwenina lona eliqiqinga sengathi liyemunga. Saguquka-ke isimo sabasibi ikakhulukazi ngoba umnumzane Ndebenkulu lona ubukela indawo yakubo kaThemba phansi. Uyibiza ngendawana. Phinde azikhukhumeze athi kuyinhlanhla enkulu ukuthi indawana encane njengalena ihanjelwe ngumuntu omkhulu ofana naye. Indelelo kaNdebenkulu yenza ukuba isimo sithi ukushuba kancane. uThemba uze azizwe egajwa yintukuthelo ngenkathi umnumzane Ndebenkulu engaphezi ukubiza ikalishi lakubo ngenqola. Isenzo sikaNdebenkulu sokude ebiza ikalishi ngenqola yize esetsheliwe ukuba noma ukuthi akuyona inqola lena. Simveza njengomlingiswa oyisicaba, ongaguquki, ongashintshi. Ndebenkulu ubiza abantu bakwaMkhwanazi ngabantu abahluphekayo. Lokho kwenza uThemba ukuba agcine engazi ukuthi lo muntu uzomphendula kanjani, ngoba phela lokhu sekumenza ukuba acabanga ukuba hlaza kulo muntu onesihluku otshela umuntu la ekhaleni ukuthi wena uyahlupheka. Uphi ubuntu, luphi uzwelo? Umzimba wesakhiwo ethula ukubhebhetheka kodweshu.
njengoba sishilo ekuqaleni. Sikubona kuphi-ke ukubhebhetheka kodweshu? Sikubona ngenkathi uThemba esethatha imithwalo kaNdebenkulu esepotimendeni elidulayo ngokusho kukaNdebenkulu, elibophela ekalishini ukuze lingawi. Umbhali uthi indlela uNdebenkulu ayebuka ngayo uThemba yamenza wasola uThemba ukuthi sengathi khona into angayithandiyo lo mfokazi, kanti nangempela kunjalo. Yini lena abengayithandi umfokazi? Bengathanda ukuthi ipotimende lakhe liphathwe kabuhlungu, liboshwe, liqiniswe. Bebona ngathi lizokonakala. Mlingani wami nawe mfundi, yilapho sigcine khona namhlanje. Ngakho-ke sizoqhubeka ngokuzayo. Asikakafiki esiphethweni salombhalo wobuciko. Besingasibhala-ke isiphetho se-essay. Akunankinga-ke. Siyosibhala ngelinye ilanga. Nisale kahle, niyathandwa.